Mbonani umqeqeshi wensizwa lo. Mfowethu yabona namhlanje nginethemba lokuthi uzo-understand ukuthi ngisuke ngiqonda ukuthini mangithi kwena. Musu ukutatazela ujaha ukutshela umuntu ongamazi ukuthi uyamthanda. So ngiqonda ukuthini mangithi umuntu ongamazi la ngikhuluma ngentombazane ongakaze uhlale phansi nayo. Intombazane ongakaze nje uyikhiphe nihlale phansi nayo uzama ukuyithola ukuthi icabanga kanjani. Umqondo wayo usebenza kanjani, impilo iyibuka kanjani, yabo? So ngikhuluma ngomuntu okanjalo ngoba lo muntu usungamazi, yabo? So kubalekile ngendlela abantu bayithatha kancane lento. Kubalekile ukuthi umuntu ungajahi ukutataza. Ingakho le ndlela yakudala mina ngiyichitha nje ngempela leyo kushela ukuthi nje umuntu ujaha uqala nje nokumbona uzumtshela ukuthi uyamthanda, yabo? Ngoba awumazi lo muntu ukuthi uyisima kanjani. Mhlambe le ntombazane uyitshela ukuthi uyayithanda ibulala abantu. Njoba ngihlezi ngikutshela lokho ukuthi uzothi uyamtshela ukuthi uyamthanda ivumeke nawe nithandane. Mangabe sikuvezela ukuthi isima kanjani uqala uyabaleka, yabo? So iphutha lelo mfowethu ekumele ungalenzi. Le ndlela yakudala ukutatazela ujaha ukutshela umuntu ukuthi uyamthanda ayisasebenzi manje, yabo? So kubalekile ukuthi umuntu umkhiphe uzama ukuspend isikhathi naye, uzama umqondo at least uthole iclue ukuthi umuntu kanjani. Ngoba phela egcineni kosuku umuntu ngeke umunderstand 100%, yabo? So at least mangabe uspendile isikhathi naye wazama ukuthola ihint ukuthi lo muntu uyisima kanjani. Noma ngathiwa sekuyashintsha useyakushintshela mhlambe emva kwesikhathi, but at least uyitholile iclue ukuthi umuntu kanjani. Phela akukho guaranteed ukuthi mangabe usungena othandweni nomuntu ngeke lusafeyila lo thando. Cha, lusangafeyila, luyafeyila futhi khona kunjalo, but at least bewazi le text oyigibelayo ukuthi uyaphi, yabo? Kodwa ke ungizwa ngikhuluma kanje kunomfethu ongibhalelile la okhalayo ngokuthi ulenzile lelo phutha lokuthi ajaha ukutatazela atshela umuntu ukuthi uyamthanda bese othandweni nomuntu ongakamqondi ukuthi zikhiphani kuyena, yabo? Kodwa ke ubhalile umfethu wathi ke sawubona mqeqeshi, ngiyethemba uyaphila. Ngicela ukuqale ngibonge ngolwazi olujulile osipha lona. Ngingumlandeli wakho omkhulu mqeqeshi kanti sengifunde lukhulu kuwena. Well mfowethu ngiyakubongela ngoba yabona like asikho perfect. Umqeqeshi wakho akekho perfect. Amaphutha into esiyenzayo la ekhaya siphila ngawo, yabo? Njengoba ngisho ukuthi ke siyazama ukugwema lawa sesiwenzile usuku nosuku, sizama ukubheka amasha amaphutha, but sizama ukugwema maphi lawa sesiwenzile ngoba sesibonile ukuthi awasebenzile. So sifuna amasha amaphutha into esiphila ngayo la ekhaya. So asikho perfect, yabo? So moyilunga la kuleli ikhaya lenjabulo leli. Awukho perfect mfowethu. Akusho ukuthi mangabe yentombazaneni uyayishela uzofika uyithola. Cha, awukho perfect, yabo? Mina nomqeqeshi wakho akekho perfect. Mina nawe mfethu singabanga intombazane. Egcineni kosuku uthola ukuthi intombazane ihamba nami, yabo? Ikhetha mina. Siya kwenye futhi uthola ukuthi intombazane ikhetha wena asala umqeqeshi wakho. Ngobani akekho perfect, asikho perfect like, yabo? Ngoba phela egcineni kosuku mfethu akuyi ngokuthi ubukeka kanjani, akuyi ngokuthi umuntu unomzimba onjani. It's all about i-connection, yabo? Nomuntu mangabe unaye niya connecta yini, yabo? Ngoba umhlaba wakho osunyathelile uyahambisana nowakhe. Ibalekile futhi leyo nto ngoba yabona lento yokupretend ushaya umuntu sengathi uyamthanda ihamba ivele emva kwesikhathi, yabo? Uthando lamanga luhamba livele, yabo? So ingakho ngithi kubalekile ukuthi umuntu nibe connected naye. Izinto asezibonile, yabo? Mangabe umuntu uconnected naye ngisho into ayikhuluma outing note uzokrema ama-jokes mangabe yakuyena ozofika washo. Cha, into ayikhulumayo iyamhlekisa, into ayishoyo yakwenzakalela before iyamhlekisa. Into nje mangabe uyikhuluma kuyena iba relevant iyamhlekisa, yabo? So asikho isidingo sokuthi uzokrema ama-jokes ufike kuyena. Cha, ni-connected nalo muntu, yabo? So mangabe ingekho i-connection kuyaye kube nzima, yabo? So na umqeqeshi wakho akusho ukuthi yonke intombazane uba connected kuyona. Cha, khona amanye nje athi mayethi, yabo? So ngiqonda ukusho kwena asikho perfect, yabo? Kodwa kumfethu uthi ke umqeqeshi bafo ngicela ukukufakazela entweni ohlezi uyikhuluma ukuthi ungajahi ukuyikhiya intombazane othandweni ungakayazi. Kumele niqale nazane kangcono umbone ukuthi ungumuntu onjani naye futhi ngokunjalo akufunde. Ibalekile mfethu leyo nto ngendlela eyisimanga. Abantu bayithatha kancane but it's very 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 important mfethu, yabona?
Yabona ukutatazela ujaha ukutshela umuntu ukuthi uyamthanda noma ube sothandweni nomuntu ongazange uhlale phansi naye kufana nokugibela itaxi ongayazi ukuthi yaphi uvela ufika erenki kudu ungene phakathi awazi leyo taxi mhlambe eyabantu mhlambe asebekhathele ukuphila emhlabeni yabo mhlamba avumelene uthi athi nasibekeni imali sihlanganise sithenga itaxi sizohlangana erenke ukuthi sigibele no driver sebekhathele ukuphila wena kukhulu ukuthi uyangena kuleyo taxi sebeyahamba nawe equba eyiphonseweni awazi ukuthi yaphi so it's very important ukuthi umkhiphe umuntu nihlale phansi nani enjoy nesho ukuthi ithombe ndawonye la nikhiphele khona at least nixoxe yabo uxoxa lapho kubalekile ungakhohlwa phela ngendlela le khanga safuna ukuyichaza leyo ndlela ngihlezi ngiyichaza for sure usuyayazi ukuthi kumele uphathe ingxoxo njengomuntu wesilisa uyiphathe kanjani ngokuthi usebenzise le rule ya 80 to 20% uyabo umenza akhulume 80% wena ukhulume 20% but angifuni ukubhila lapho but it's very important ukuthi umkhiphe umuntu uthole iclue yokuthi umuntu kanjani njengoba ngisho ukuthi ngeke understand 100% but at least egcineni kosuku uya decide ukuthi it's a tick noma it's a cross yabo uthi mfethu ke ngilenzile mina lelo phutha mfethu ngingene ebudlelwaneni nenye intokazi kulezi nyanga eziphelile kuthe kusakuhle kusanjalo wathi ngelinye ilanga sizixoxela yangitshela ukuthi yake yanukubezwa ngokucansi more than once and by different people. She contracted HIV and akazi ukuthi imuphi owayithatha kuyena. Yabona mfethu ngingasho ngithi le ntombazane ihlakaniphile. Yabona umuntu ohlakaniphile mfethu umbona ngama actions akhe nangezinto azikhulumayo yabo. So ngamanye amazwi wena into osuyenzile la le ntombazane ifile comfortable kuwena yabo yakuthemba ukuthi hayi no yabona angikuvezela ukuthi isimo sami sikanjani yabo ngoba yabo once intombazane wayenza yafila comfortable manga yakuthemba yaqala ukuvezela izinto zayo personal because ifuna ukuthi yonke into ihambe ngendlela efanele yabo. So if umuntu engakwazi ukuthi akuthembe from the start uyakufihlela yabo. So wena usumnikezele sosithombe sokuthi umtshito relaxele uyikhulekele that's why sekutshela izinto zakhe ezipersonal. But ngiyancoma ngiyangimncoma umuntu kanjalo mina umuntu okuvezela isithombe zisasuka nje bese usidecide wena ukuthi uyabaleka noma uyahlala yabo. But at least mfethu umuntu intombazane ibe honest akhombisa ukukhula emqondweni yakuvezela isimo sakhe sekukwena ukuthi uyasamkela noma cha yabo. But uthi mfethu ke she's now taking ARVs and is always complaining of symptoms like headache and dizziness. I feel like I'm not ready for all of this njengoba nje ngisawumfundi nami ngishukwa nayi cause. So yabona at least mfethu honest yabo awuzama ukuthi upretend ngoba yabona obunye ubhlungu ongayizwisa bona ukuthi uqhubeke uqhubeke like uthandane naye intombazane as if yonke into right yabo. Obunye ubhlungu lobo ongayizwisa bona naye futhi ongamzwisa bona yabo ngoba yabo uthando lamanga mfethu ayikho into eshesha ukuvela njengothando lamanga emva kwesikhathi luvela and maselivela alubi mnandi kuba bhlungu yabo. So at least you are honest mfethu ukuthi uzizwa kanjani ngalesimo yabo. Asikho akukho lulu ukuaccept yabo. But at least you are honest awufuni nawe ukuzithola ususesimeni la khona uthola ukuthi uya pretender usothandweni no pretender usuwenzela yena but wena ngaphakathi uyadleka uyasaba ukuveza indlela ozizwa ngayo yabo. Uthola ukuthi usuya pretender manje ushaya ngathi uyayithanda ingane yabantu kanti awuyithandi ngenxa yokuthi sikuvezelile ukuthi isimo kanjani. But at least you are honest mfethu. But next time njengoba ngihlezi ngisho ngithi musu ukutatazela jaha umtshela umuntu ukuthi uyamthanda yabo. Izime kanje lezo ngoba egcineni phela kosuku mfethu kumele udecide ukuthi uyahlala noma cha yabo. But mangabe umuntu usumtshelile ukuthi uyamthanda phela kusho usuwena yabo njengakho ngisho ukuthi yabo lawo magama mfethu ayasinda ngendlela esimanga. Mawuzovela ukuthi umuntu mawusukudecide nje utshela umuntu ukuthi uyamthanda yabo lawo magama ayasinda mfethu yabo. Uyazibophezela lapho usukuzibophezela ekuthenini
yonke into usumbonile ukuthi umuntu kanjani, so mangabe kuvezela into zakho uzokwazi ukuthi uhlale yabo. That's why ngithi thatha isikhathi umuntu umfunde ukuthi zikhiphani uyisima kanjani, egcineni kosuku uyacrossa noma uyathika yabo. Bathi-ke uthi mfethu bese ngakaze silale mina naye uyangithanda kakhulu lo sisi, but mina ever since angitshela about her status lwavele lwehla uthando lwami ngaye, and I'm really confused nangokuthi ngingamtshela kanjani ukuthi this is too much for me in a way that will not leave her heartbroken. Ngiyathanda khona ukumeseka kukho konke adlula kukhona, iyangidla lento, ngicela ulekelele mqeqeshi. Wayivala lapho kumfowethu. So mfowethu mina I can tell mfowethu ukuthi wena you are a great guy yabona mfowethu, kini bakufundisile ukuthi omunye umuntu umphatha kanjani, bakunikezile utha yabona abantu umuntu umbona nangendlela abhala ngayo, nangendlela akhuluma ngayo, nangezenzo zakhe ukuthi ingabe lo muntu wakhuliswa ngendlela efanele. Wena mfowethu kini bakunikezile uthando, abazali bakho noma labo kodwa bakukhulisa ngendlela efanele ngoba uyawazi ukumcabangela omunye umuntu yabo. So ibalekile leyo nto ngendlela esimanga. Yabona omunye umjida nje bezovela ithi imtshele ngani avela iblock cut contact kuphele kanjalo, egcineni kosuku akamcabangeli lo munye umuntu ukuthi kwenzakalani kuyena. So kubalekile mfethu ukuthi nomunye umuntu ungabi selfish mangabe umuntu umcabangele nawe ukuthi uzizwa kanjani yabo. Yazi abajita akho mhlawumbe uzosho hayi vele uyizibe, but uyazi ukuthi umuntu mangabwenza leyo nto uyamdameja ngoba emva kwesikhathi uzokwenza njani. Mase kufika omunye umjito ngeke asamtshela because uzosaba ukuthi akuzovele kwenzeke lento oyenzile nawe. So it's very much important mfethu ukuthi umcabangele omunye umuntu naye yabo, ungabi selfish mangabe umuntu. So mina mfethu into engakutshela yona yabo, lo sisi ube honest kuwena yabo, wakuvezela isifuba sakhe ngoba ubesekuthemba yabo. Intombazane once yakuthemba yaqala akhululeke, amasanga akhe aqala wavule emotionally. Mangithi amasanga ama-emotions akhe aqala yabo nje ama-gates aba open yabo. Mangabe sekunjalo uyakwazi ukuthi akuvezeleke zonke ama-side akho ukuthi kuhamba kanjani yabo. So wena into oyenzile leyo menza wafeel comfortable naye nothando lanyuka kuyena yabo. That's why sekuqala sekuvezela isifuba sakho ukuthi okay kukanje. So mina into engakutshela yona ngoba lo sisi ube honest kuwena mfowethu, wakhombisa ukukhula emqondweni. Ukukhula emqondweni ukuba ukutshela umuntu mfowethu isimo esikanje usuke ukhulile emqondweni sasuke yabo, ngoba omunye ubezozithulela nje azithulele uzozitholele wena. So mangabe usuzitholela wena mhlawumbe usulimele futhi and lapho sekuvela mfethu kuye kube nzima kakhulu yabo, kuvela kube buhlungu uthola ukuthi nawe usuyamlimaza umuntu useniyaxabana ngenxa ukuthi nje umuntu akazange akuvezele lento kade sasuka. But ke usisi ukhombisile ukukhula emqondweni, ngiyamncoma lo sisi. Nawe ngendlela owenza ngayo ukhombisile ukukhula emqondweni yabo, nje indlela obhale ngayo la iyanginikeza isithombe mina sokuthi umjito kanjani yabo. Njoba ngisho ukuthi abangani bakho bazokulahlisa bethi hayi wena izibele ngane kanjani yabo, but wena mfowethu egcineni kosuku kumele ukwazi ukuthi umcabangele omunye umuntu. So mina into engakutshela yona ngoba lo sisi ube honest kuwena wakuvezela, nawe kubalekile ukuthi ube honest kuyena yabo. Ngiyazi ukuthi ngeke kube lula kuwena, ngeke kube lula nakuyena futhi yabo, but nawe mvezele mfethu indlela ozizwa ngayo ngalesimo lesi yabona. Hayi efonini angiba ndaba efoni mina, ifoni yokuthuluzi ilani lokuthi nihlangane not ukuthi nithandane ngefoni yabo. So sebenzisa ifoni yakho wena uhlele nawe so nibonane ngaleso sikhathi enibonana ngaso. Mabe senibonana uzama umtshela indlela ozizwa ngayo emva kokuthi esekutshelile isimo sakho yabo, ngoba yabona mangabe uzoqhubeka mhlawumbe uzola ukuthi uyaqhubeka uba sothandweni naye ekubeni udleka ngaphakathi, ngeke kube mnandi and very soon uzokuthola lokho. So umtshele isimo sakho ukuthi wena ubungakulindela amazwi akutshele wona, uqala umncome nje umtshele ukuthi ukhombisa ukukhula emqondweni wakutshela isimo esikanje. Enye intombazane ibizozithulela yabo, engakutshela lutho, uthola ukuthi mhlawumbe igcina usulimala nawe, gcina senixabana futhi mhlawumbe gcina sikuthelela usulimala yabo, gcina senixabana sekuphela kabuhlungu yabo, but yena ukhombisile ukuba umuntu. So nawe iba umuntu kuyena ngokuthi umtshela ukuthi uzizwa kanjani.
and ungasabi ukumtshela futhi ukuthi yazi ikuthusile lento, so ekuthuseni kwayo wena bungayilindele, so nawe awukho ready, uyazi ukuthi lento ngeke ayi-accepte kalula, yabo. Sake bakuyena usisi wabantu ukuthi uzizwa kanjani mangabe reacta kabi noma uyabo nje, but ekugcineni nawe ube honest kuyena, ukhombisile ukuba umuntu kuyena, yabo. Umtshele ukuthi futhi yabo ungabusayikhathi contact ukuthi nje ungabusazwana naye kanjani, cha, qhubeka niba bangani naye nizwane, but njengoba usho ukuthi ngekwazi ukuthi uqhubeka ube sothandweni naye, mvezele mfowethu, ungamfihleli, yabo. At least ngeke yehle kabuhlungu, ngeke yehle kalula kuyena, but at least end of the day naye uzokubona ukuthi uzamile ukuveza indlela ozizwa ngayo, yabo. Ayikho lula le situation, ngiyakwazi lokho mfethu, it's very hard, yabo, but ukuthula kwakho noma umziba thothi uyakuthinta usuyamziba, lokho kuzomdamage, so ufuna ukwenza into kanjalo, and ukumbhlokha kwakho nani ngeke kube into ehle kabuhlungu kuyena, ngoba omunye umjito olandelayo ngeke asamtshela leyo nto, uzovela athule ngoba esaba lento ozobuyenzile wena ukuthi umbhlokhe noma uvele umzibe kanjalo. So umtshela ukuthi ungakujabulela ukuthi niqhubeke nizwane, but wena mhlambe uma ukuthi ngawusakwazi ukuthi ube sothandweni naye, ube honest naye, ngeke kwehle kabuhlungu, ngeke kwehle kalula kuyena, yabo. But kunokuthi uthule mfowethu, kuzomdamage kakhulu lokho, yabo. Yilokho mina bengakutshela yona ukuthi umvezele nawe isifuba sakho, ungapretend mfowethu ngoba nawe uzozilimaza, yabona. Upretend as if uyamthanda umuntu ngenxa yokusaba ukuthi usekuvezelile isimo sakhe, phela nawe uphoqelekile mfowethu ukuthi mangabe etshela isimo esikanje sekumele umthande ngenkani, cha, indlela ozizwa ngayo nawe, yabo. Because mhlambe yabona mangabe wenze njalo wamtshela indlela ozizwa ngayo, nomjito olandelayo mhlambe mangabe emtshela isimo esikanje, mhlambe ngeyabe nankinga lo mjito olandelayo, uzosamukela ethi hayi ngiunderstand sisi, hayi siqhubeke siphushe into yethu, yabo. Yeah, yabo. But wena mangabe uthula umbhlokha noma ukhathi contact uzithulela, umjito olandelayo njengoba ngisho ukuthi ngeke samtshela, it's very hard mfowethu, isimo sakho sibucayi ngendlela esimanga, but ungalalela abangani bakho mabethi hayi mbhlokhe kanjani, no mfowethu, ekugcineni umuntu lo, nawe umuntu, ngoba into oyenzayo mfowethu iyahamba ibuye, and ibuya isi-times 10, so ufuna ukuthi nawe uzakhele into amabhadi kahle ngoba uzenzela into kanjalo phela ekugcineni, yabo, ukuthi uhamba uphula abantu inhliziyo la ngaphandle isidingo singekho. Mvezele, ngiyazi ukuthi singeke azayithathe kalula leyo, ngeke ibe mnandi kuyena ngoba useyakuthanda, uthando lakhe seluphezulu ngawo, but at least naye ekugcineni kosuku uzohlala phansi ubone ukuthi ubile umuntu kuyena, ngoba nawe ubile umuntu kuwena, yabo. So nawe return i-favor ngokuthi wenze the same thing, yabo. But mfethu ungalinge wenza iphutha lokuthi uvele uzithulele umzibe noma umbhlokhe kanjani, iphutha leli elikhulu ongalenza ngoba umuntu lo, yabo. Sonke sabantu sinemizwa, siyazwela, but wena uma ukuthi ngeke ukwazi ukuthi uqhubeke ube sothandweni naye, mvezele, umtshele ngendlela efanele, nawe uyobe usubeka ngesisoka sakho ukuthi usisi angayithatheli phezulu lento, angayithathi ngehaba, yabo. Phela kuya nawe ngendlela okhuluma ngayo nawe umuntu, yabo. Uma uzama ukumbeka esithombeni indlela ozizwa ngayo, uzoba calm, azama uku-understanda, asamukele isimo, niqhubeke nizwane, niqhubeke nibonane futhi, ungabi nankinga, niqhubeke nibonane, kungabi nankinga. But uma ukuthi ngeke usakwazi ukuba sothandweni naye, mvezele kungakayiwa kude, ngoba waqhubeka wapretenda, izodamage wena, and yena very soon uzothola ukuthi umenza islima, and ngeke kusaba mnandi mangabe kunjalo, yabo. So yilokho mfowethu nami mina bengakubonisa ngakho ukuthi ukwenza, yabo, ngoba isimo sakho asikho lula mfowethu, yabo, asikho lula njengoba sisokala, sinzima, but la kumele ucabangele yena nawe futhi uphinde uzicabangele, yabo. So yilokho mfowethu ebengakutshela kona. So mangabe unesifiso sokuze umbona umqeqeshi wensizwa, ungangibhalela kule email engizoshiya ku description yale video, noma uye ku Facebook ufike usearch umqeqeshi wensizwa, ufike ungibhalele lapho uyobe uthola umbono wami ngenkinga yakho, yabo, kukwena email noma ku Facebook, kukwena ukuthi uthanda kuphi. Sharp.